Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel for new here. Please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaqhubeka guys update yalento ye scam. Ngifuna ukwenza show ukuthi kulabo ababuka Uthando Nes'thembu abalandela le channel abatholi bekule nkinga. Makhumalo uwavezile ama-account akhe because i-comment engibonile la uthi waqolwa uMakhumalo ku-TikTok lo bhalayo. Sorry dadewethu, sorry bhuti, sorry malume, kodwa uMakhumalo akayazi leyo ndaba. So ngibhekile i-account kaMakhumalo la iveza khona ukuthi imaphi ama-accounts, social media accounts okuwawakhe yile ozoyibona kule video ukuze ungaphindi uthatha into oyiza kwenye indawo. Laba bakubuza ukuthi uno-Capitec, uno-Nedbank, bakubuza ukuthi iliphi ibhenki osebenzisayo, i-scam. Also uMakhumalo uyi-motivational speaker. Angicabanga ukuthi mangaba nebhizinisi alenzayo, any sort of business, engahlala phansi angayikhulumeli, engawenzi ama-video ukupromotha ibhizinisi lakhe. Lokho kubona ngani ukuthi kuwumkhonyovu abantu ababhalayo ku-social media njalo, ayikho i-video econfirm ukuthi lo uMakhumalo, lo uMangwabe, lo uMseleku bekhuluma ngaleli bhizinisi or ukutrader. Abanye bebedayisa imoto besebenzisa uMangwabe noMseleku. So be careful guys, imali yenu niyazi ukuthi nenzani ngayo. Uma ufuna ukuthi uqala ibhizinisi, ufuna ukuthi uhlobo olunjani lebhizinisi ofuna ukuqala, ubheke futhi ke ukuthi usizo uzolutholaphi. Bakhona yini abanye abantu abenza lolo hlobo lebhizinisi, because ukujaha leyo ukuthi unayi investment usutshelwa ngento nje online ongakazi ubone umuntu efakaza ukuthi ngikwenzile mina ngaphumelela, ingozi leyo, uzolahlekelwa yimali. Maningi amabhano yakhona, ziningi izinto ezintsha ezifikayo. Abantu futhi ke laba bayigebengu abakhathali, bazofika nento entsha njalo. Into abayenzayo futhi mhlampe le enye engazibamba abantu ukuthi lo abasuke bemsebenzisa ewusaziwayo benza sure ukuthi banama notifications ukuthi usefaka isithombe esitsha, begijime befaka isithombe esitsha kanye naye. Uthenga imoto, ngisibonile nje ukuthi uMakhumalo uke wathenga imoto kanokusho, nabo begijime ethi ke sengiholile imali engaka, eqamba amanga. So be careful. Bengifuna ukuthi ngiyinivezele le information, nginivezele nala abavezile khona ukuthi i-scam lesi kwenziwa khona. Omunye nje uthatha isithombe sasine wamphathisa imali, asikho leso sithombe. Nkosami, asikho isithombe leso sinephethe imali, kodwa laba abagangayo bayakwazi uku-editha lezi ithombe benze yonke leyo nto because bafuna ukubamba nina nezimali zenu. Ngisho ngabe u-1000 or 500 awukwazi ukuvele uphe umuntu eganga ngawo, kanti mawazile ukuthi wenzani ngawo uyakuthokozela lokho. So ngiyabonga isupport. Nibheke la official accounts kaMakhumalo na noMseleku ke noMangwabe kanjalo, ukuze ungagcine ukhalaza, because angazi ukuthi ungasizakala kanjani if ihambile imali yakho. Bese nami bengibuka ukuthi umuntu uma ebhala la ethi ngadlelwa imali, akukho mina engakwenza. Engingakwenza ukuthi ngisho ukuthi qaphela ke next time ungagijimeli izinto ongakwazanga ukuthi uverify information ukuthi yikho yini lokho. Uxolo-ke kulabo kwenzakalile babanjwa, kodwa lo mkhuba ugcwele kakhulu ku-TikTok. Uqale ku-Facebook, na-TikTok ukhona, na-Instagram ukhona. Bakhona-ke kodwa abanye osaziwayo abasuke nabo benza lobu bugebengu, benza sengathi abanye laba ngoba bayikhulumela ukuthi abakwazi lokho. Nami-ke ngizokunikeza-ke isixwayiso ukuthi bathi le nto ephathelene nemali eyenzeka ku-social media, uhambe utshela ukuthi omunye uzobhala uthi uMakhumalo ngibhizi, so nizokhuluma ne-manager yami. Makuyinto nje efuna imali yakho, kuwuhlobo lebhizinisi ongakaze uzwe ndawo uMakhumalo ekhuluma ngayo or eqinisekisa ngevideo, uyishiye phansi leyo nto. Ngiyazi ukuthi unkosikazi uthandwa kakhulu, yingakho-ke ngisebenzisa yena because ngibonile la ukhona omunye othi ku-TikTok, naku-TikTok khona la kuthiwa yisho imali oyifunayo. Ayikho into enjalo. Angeke uvele uthi ngifuna u-5000 kade ubuka ivideo ku-TikTok, uzosho imali oyifunayo, sebeyaku-inboxa la sebeyakutshela ukuthi oh lo 5000 ngawenza kanje, kanti sekuganga ngawe. Siyeke ukukhuluma kakhulu, nibheke la online.
ziningi indlela okuganga ngazo abantu. Nawe-ke hlala uwashi, ba-alert, ubone ukuthi wenzani ngemali yakho. Bye.